ngabe ubulo yakhuluma lapho because ngizwa ivoice entombazana. Kusho ukuthi unaye mos. Ngitshela amunike phone. Umnikeza ifone sikhulume naye. Ukhulume naye lapho. Wayengifonela umuntu wakho wena isibindi sokuthi ube uphane naye yini awazi ukuthi udilo umuntu loyo akakutshela zonke lezo zinto lezo ngiyazi into leyo because ifika idibe kanyeke phone nje uyaphefuma ngakhona. I'm sure kusho ukuthi uwe nje usile nisile ni2 ngithi nisile no2 ngiyeza ngizonilanda lapho ngizonilimaza ngizonibonisa I'm sure okay hayi iyodibana ntombazana iyodibana kuphi umuntu wami kuphi hayi sohlangana nomuntu wakho kodwa nje umtshela ukuthi ngicela yonke into yami na yonke into imali ngimnikeza zona ama allowance ngiyazicela today hayi nini hayi mina ngiyazi ke le mhlawumbe uyaclaim ke I'm sure angisho hey ngeke ukufonela ngiyakudisturba angikadisturb ngeza ngisazokudisturba le ntombazane le